Impi mayile zothuli bolakala ngani. Awu nansi impilo yalayodwa. Impi mayile zohlula ibonakala ngani. Angokuyaleni yalena awo. Nansi impilo nayodwa. Awusho njalo kuba ingane zoma lapha ke njengamanje ngane zakwethu ungizwe umlando kaMchunu ntoba simdabala ngasamqoma ngoba simthanda imvuma vumanye evunywe ngolosemelika ngoba ngisho bhamo ivumile umthetho obulala insizwa wasangena izulu mfana uhlakwaza uzima induku yakwaZulu ukufika yimi umnikazi wembongolo ziyakhala manje ngokuthobeka nenhlonipho eh ngingena ngigiya nje ngiviliyela ngoba oselele ugiyelwa abaphilayo ngoba wayigiya akaze angimbone mina esibizele iyoni eh noma esibizele esontweni noma kuphi nakuphi kodwa ubeyihlonipha inkolo kodwa isonto lakhe bekuyileli lasemabhincini mina ke njengomongameli wamabhinca owaloko kuthiwa isilo samabandla wonke eh uMisuzulu kwaZuluthini ngiyathobeka kakhulu ukubona abaholi eh abakhulu abakhona phakathi kwethu ngibabalule baba eh mongameli wethu Gedle ihlekisa Jacob Zuma ngiyathobeka kakhulu angugaguli ngoba ngilahlekelwe inhlonipho usiko impilo eh lusho umuntu omkhulu eh uyambeka ngamabizo akhe ngenxa yokuthi angashabalali olimeni lwabantu ngempilo esiyiphilayo noma engasekho njengoba oBrenda Fassie babethi Nelson Mandela Nelson Mandela babe babayazi into abayishoyo ngithokoze Khabazela eh owayengundunankulu wakithi waphinde waphatha eh umnyango wezempilo kuzwelonke ngesikhathi esinzima seCovid ngiyabonga kakhulu Khabazela ngiyathobeka kakhulu eh u deputy minister ubaba eh ukhona phakathi kwethu uJomo Sibiya eh wezabasebenzi njengoba simbona nje kehla enyuka eh ngokusebenza kwakhe eh siyabonga kakhulu engingababonanga nabaholi nezimeya kanye nonobhala nje kaKhongolose wala enquthu umfo kaKhumalo eh siyathobeka ukuthi eh, ukhona nezinsizwa zikaMaskandi mina njengopresident wamabhinci ngicela ukufushanisa ngingandi kakhulu eh Linda Sibiya mfowethu usikhulisile emsakazweni siyabonga eh wasiqhatha selusa eh wasuyidedela zemadlelweni inkundla yami noNtshatha ngadedele basikhulume iqiniso kodwa ngoba ingqolo yethu sohlonipha kodwa mina angiyaliphahluka iqiniso mina inkundla yami noNtshatha le ngoba kuncane uLinda Sibiya akwaziyo ngomlando kaMaskandi akazi ukuthi ingane zomamba njengoba beyibhodwe nje bayibhodwe lamaskandi jikelele baproduce oshini umuntu ekhala kwingane zomya music production baproducewa eke eh, amashayini amahle baproducer othokozani langa baproducer eke eh, eh, okhuzane baproducer eke osaziwayo maningi amaciko avela kuleli bhodwe besungula ubhodloza umfokanzimande ethi cha akuzwakali kahle uma ngabe insizwa ithi we sokalami we kodwa bekho labantu besifazane abangadlala leyo phathi ngicabanga ukuthi nakhona la wayesho ngokwe eh, element e right kodwa futhi ene misunderstanding yokuthi kuyenzeka phela ube umlingiswa kodwa ungeqisi phela mawulingisa eh uzicigcina umuntu wesoka lami we ayi uyindoda ayi ayungakulingisa okunye uchama uqede eh ubaba ke eh, umongameli eh uJacob Zuma okhona phakathi kwethu eh ngiyazi ukuthi naye enhlizweni yakhe ngiyabonga ukuthi alimele iqiniso lokuthi eh uyazi ukuthi einganeni zoma ngo2006 eh eh kwenzakalani. Umlando wakhe omkhulu eh wazilwa zilwa uyayilimela ke lelo qiniso njengoba elimelile. Kubalekile ke ukuthi simshayele ihlombe kulokho nje ukuthi adele konke abe khona phakathi kwethu. Bese ke ngiphinde ngisho ukuthi ingane zakwethu intshebe emlonyeni ibingekho kanye nobaba uShobeni futhi bengekho emlonyeni, izenzo kuphela. Umgqumeni lo ilegacy yakhe yawo wonke amaciko akhona njengamanje esezandleni zikaMgqumeni eyiphethwe yidlozi lebhovu lakadikadika, umuntu ekhathele ubuye ekhuleni uthambo lwembala yadala kathi mina lodwa ke uqubhu lamanzi angcolile lapho kwabhuda khona suke ingulube mhlawumbe yake niyafika qala ingoba abanemnyama egqize ngalemhlophe enhliziyweni ufakazi wena ngoba wawufika wawukhona mhlazana ikhipha amagundane emafusini, yawakhipha amagundane emafusini. Umnguni ube nenhlanhla ke, ukhalo lakhe lachamisela amatshwela afana naye. Lokho siyakubonga ukuthi esibayeni sakokhuzwayo ivelile umbala wayinkomo zamanguni, njengoba bengamanguni bakhona ofalabo bakhona odlubheke. Ngithi njengomongameli nomabhinci olokothwe isilo samabandla wonke, ngicela lokho kuphile enhliziyweni zenu, nikwazi ukuthi omaskandi namabhinca aphethwe yimi ngqo. Ngoba kulomhlaba mangabe unge ungabhali itest uyimakele wena, awumekelwa umuntu, ubekwa phansi kwetafula. Bonakela abantu sengibafunde kahle. Ha maye ha, ngamane ngibuyele ejele mina, ziyakhala manje. Hamba kahle Shobeni, hamba kahle. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ukuthi masikhuluma ngengane zoma ulimo igama eqala efika qala elikaMnguni, njengoba ngisho nje ngiyamphilisa, ngiyamphilisa, ngiphahluka ngegama lakhe, ngiyamphilisa. Hamba kahle baba Busani, hamba kahle baba Ntshebe, ukusebenza kwakho sikubonile. Akekho kongazi ukuthi intshebe yathi mayifika phesheya baba Khabazela nawe mongameli yathengwa phesheya njengomdlali. Kuthiwa kuningane yomlungu eyayifuna ukusayina, ithi baba buy him, buy him, ehlekisa nje isa iphethe isiginci. Ithe mayisiphenduka intshebe aphakama wonke amaJapani, buy him baba, buy him baba. Intshebe ayi yathi ayinengane eSouth Africa. Ngabe sino Cristiano Ronaldo nje wentshebe erich ngawo yonke indlela eyathengwa phesheya. Ngiyathobeka kakhulu. Ho bayale bayale hasala masondo jikelele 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 ma. Ngiyathoba kakhulu baholi, ngiyaxolisa ukwelula, ngiyathobeka kakhulu. Sotobe nqole yakithi, sondela mfowethu. Woza woza ya ngixhawule naku umbhobho. Ey, umndeni nomndeni unohlalo lakhona nje. Asimbike ihlombe enkulu. Cha Nxamalala, umndeni nomndeni kuba khona nje loyo. Khona siyabonga. Eh manje bacibane ninothatha nikhethwanga khethwe mina inkinga la khona. Imina okhethiwe umndeni la izekhala manje. Siyabonga kakhulu kanti phathi wesinenhlanhla ukuthi singakanifake singanike uNxamalala ithuba. Ukhona umthandeni uhamba noJava zimncike zimnike. Aveleze stage straight mthandeni woza la. Ake hamba noJava zimnike. Awanginizi ngikikizela ngishaye izandla. Ize ngaphambili insizwa esencane. Awusha Bhinca Nation. President. Imina uthathela manje ziyakhala kuwe manje. Isikhathi madoda mthandeni sendela mfowethu. Ingane zoma zibe yilunga, ingane zoma zonikeza nina manje naqeda. Manje. Okay. Eh uyosika nje elijikayo ngoba abaculi abancane ababukele khona. Awu angibezi mthandeni mthandeni. Gigizela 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 gigizela. Baba Sadoko siyabonga ithuba. Mbona mfethu. Sanibonani kwaNqulu. Sanibonani sanibonani bomama. Sanibonani bobaba. Siyabonga kakhulu. Singabongi khona okwenzekile. Sibonga ithuba lokuphefumula siphefumulela bonke ozakwethu kumaskandi eh esishaya nabo iginci thina masuka siye eGoli sisuke siyofuna amatoho ngokuthi sisebenze emafemini masifike sihlala emahostela sigcine ke mhlambe sishaya iginci bese kutholakala onekhono bese sigcina ke singabaculi bakamaskandi kodwa empelweni sisema sisematohweni Ngiyacela ukuthi bomama nazi ukuthi emndenini wakho nasesizukulwaneni sakho kungenzeka kugcine kukhona umuntu ofana negcokama elisha kanje ngoba mayisuka umntwana ehamba eGoli usuke eyofuna amatoho bese kufika kuvele elinye ithalente ngoba thina asifani namabhunu amabhunu ayakwazi ukubona umntwana emncane ukuthi uphiweni bese emsupporta kulokho ngicela sishaye izandla ezinkulu sishayele nje ukuthi bafowethu sithola ulwazi olunje namhlanje ngicela ukukhalisana nesizwe sonke samabhinca umaskandi kube ngobhuti bethu engibabonayo lapha ubaba uThokozani Langa eh nabanye obhuti mhlamba abahlale abahleli ecasheni eh ngi sithanda ukudlulisa induduzo emndenini wakwaKhuzwayo siyisizwe sikaMaskandi sithi yoba lehlanga lingehlanga awukwazi ukukhuluma ngoMaskandi ungakhulumanga ngezingane zoma yake yaphenduka intshebe asukuma onke amaJaphane uphinde ukhulume futhi ngemthente sicela sishaye izandla ezinkulu nje kulawo maqembu omabili siyaniduduza duduzekani ngicela ukunikeza uJiva zimnike iciko lakhona khona lapha endaweni nalo dlulisa amazwi enduduzo ngesisoka nje siyathanda ukuthi thina ngoba sicula umaskandi nje singabantu abashelile emfuleni banesisoka sishesha siqede kusemnandi ngicela ukunika uJava zemnika akhale tetema mfowethu Sanibonani. Sanibonani kwaNqulu. Sanibonani kwaNqulu ezithuli. Nibingelele Jehova simnike umfo kaMiso ofundisa ngafundile umfana wakhona la endaweni. Mina ke ekhaya kukhona la emsamo abantu bonke bayazi. Bakwethu njengoba silapha hayi sizobhonga emswanini muzi kaMnguni sizwe samabhinca wonke umuntu bakwethu silimele kakhulu inqalabutho ubaba ukhuzwayo thina ke besibukela kuye njengoba sabadlali beginci sisibukela kibo sasithi sisaqala ukugida ingoma le kwelakithi emsamo ebesisesigodini mayishaya isigoso lithi awusho njengoshobeni mfana yini babe isibonelo esihle kuthina sakhula nathi sakwazi ukwenza kulokhu okuyikhona abakwenzayo okuyibona abaphilisa ngakho imindeni nathi siphilisa yona imindeni ngakho lokho esasikubukela kubona bayizibonelo ezinhle mnguni ulale kahle baba siyabonga kakhulu ukuba nawe endimeni isikhathi eside kangaka sithi nje muzi wakwethu asiduduzekeni sonke singama-Afrika ngiyathokoza kakhulu Asibaphinde ngehlombe elikhulu ihlombe elikhulu ihlombe elikhulu. Siyabonga kakhulu. Leli qophelo ongakhuluma umongameli uNxamalala eh ingane zoma. Nogcina ngaleya ngoma ethi nifuna uZuma phathe. Le enaba nesibindi esingaka. Sigaxa sene. Sibanike ihlombe ingane zoma.